uNkulunkulu akakulona. Pastor Winnie lo bechaza amaphupho inamba ke senza ngokuyimember noma ke uyacontribute ku-channel kuphela kusongonani ka-5 ntambama awungu-WhatsApp afona. Please wenkosi sawubona mkhulu ukuphupha umuntu eboshiwe ngupastor Winnie igama ngibiza ngomkhulu. 1 ngokuqondela uma uphupha umuntu kuwuPaul uma eboshiwe lokungasho ukuthi ngenzeka uyabonisa kulo muntu kumele umkhulekise ngoba ngase enze iphutha okanye enze icala elizomfaka ejele. Genesis 39:21 kepha uJehova wayenayo uJosefa wamuphumusa wamenzela ububele emehlweni omlindi wetilongo itilongo ijele. 2 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umuntu kuwuPaul uma eboshiwe lokhu ngabe kusho ukuthi-ke kungenzeka ukhonjiswa lo muntu wathwetshulwa wafaswa waboshwa ngemithi ngenhloso yokuphazamisa inqubekela phambili nempumelelo ngoba kumiswa impilo yakhe. Amahubo 69:33 ngokuba uJehova uyabalalela abampofu neziboshwa zakhe akaziceleli. 3 ngokwesintu uma uphupha umuntu kungabe uPaul uma eboshiwe lokhu ngasho kungenzeka lo muntu impilo yakhe iboshwe yidalwa ngoba engafuni ukwenza okulungile nokufanele noma ke umuntu oziba ubizo lwakhe uma kungukuthi umuntu kamoya. So ngalokho ke bese lezi idalwa noma le mimoya emembethe bese ibopha impilo yakhe uma ukuthi kade eboshwe ngamaphoyisa. Yabo. Number 4 uma uphupha umuntu kuwuPaul uma eboshiwe kungabe kuveza ukuthi lo muntu ubanjiwe waboshwa ngentando wafaka ubheka mina ngedwa yimbangi yakho. La sikhuluma ngomuntu ophupha indoda yakhe iboshiwe noma uphupha inkosikazi yakhe iboshiwe kanti baninkinga uthandweni sekaya kuloya muntu oya komunye. Yenzeka ungambona ngathi uboshwa lo muntu sebemfasile akusele ukuthi aphume lapha kulo muntu aseyimbangi yakho.